Amen bathandwa, amen bantwana bakaNkulunkulu. Ngila emfuleni, ngila ezibeni. Njengoba nginibonisa nje ngiyasaba ukusondela. Ngifice kunendoda manje angikwazi ukuyizuma laphaya. Manje ngimele ekudeni ngoba siwahlonipha amakhosi omfula. Kodwa nali idami engime kulo bazalwane. Nawo umfula engime kuwo. Engizothi manje socela ukuthi ke sikhulume sibonisane nje ngamanzi, ke sibonisane nje ngomfula bazalwane, ke sibonisane nawo umkhulu nje bazalwane, iziba nje umfula nje omkhulu oclean, oclean nje akunakhandlela la, akunankukhu endize emoyeni, akunakhandlela elimnyama namanaliti abovu. Phezu kwisimo sale ndawo, akunankukhu, akunanex, umfula nje oclean. Hhayi ukuthi akungenwa, kuyangenwa nayo indawo ongenwa kuyo, bese kuyophelela la uphelela khona. Manje ngithi-ke ake sithande nje ukuthi sike sikhulume ngomfula. Nayi indoda lapho ukuthi ukude, angikhoni ukuyizuma nale camera ukuthi isondele. Kodwa nje ngiyengaqhela nje mangiyibona iphakama isondela phakathi kwisimo sendawo. Nawo amadada ngale. Engicala nje ukubonisa nje bazalwane imvelo ngendlela eyinhle ngayo. Imvelo ngizocela nje ke sikhulume nje ngomfula bazalwane, ke sikhulume nje ngeziba, ke sikhulume nje ukuthi kwenzakalani. Angazi noma ngizozwakala, angazi noma kuzophuma kahle isound. Ngila emfuleni njengabantu abaphiwe amanzi, abaphathiswe isimo samanzi. Kuyaye kube nezinto esithunywa zona ukuthi sizoyilanda. Bengize lana-ke emakhosini ngizocela lokho engikucelayo, engizolanda impande yakhona. Yazi bazalwane, into engiza nayo la phezu kwisimo sale ndawo, engizokucela nje bazalwane, okokuqala ukuthi ake sihloniphe imfula, ake sikwazi ukuhlonipha imvelo. Asikwazi bazalwane ukuthi mesithola indawo i-clean, bese-ke sesayiclean abazalwane. Yabona kule mfula kunesiziba ngale esikhona engena kuso, kunomfula ohambayo ngale engena kuwo. Angeke ngisho le ndawo ukuthi ikuphi, ngoba sizoyithola seyingcola, abantu sebayingcolisa abazalwane. Kodwa ngizocela nje ukuthi yazi moza emanzini, uthi uzosebenza noma uzosebenza abantu phezu kwisimo somfula, ungathi mangabe uphethe inkukhu noma uphethe imbuzi, leso silwane uzobe usiphethe. Engathi ungasithatha usipha abantu uma uqedile ukusebenza, akusihlazo lokucela umuntu ondlulayo ukuthi naye inkukhu, ngikhiphe 1 or 2 la enkukhwini, ahambe nayo ayodla ney'ngane ekhaya, ngoba isuke ingathakathwanga, kusuke kuyisishebo, kunokuthi siyishiye la emanzini iy'nkukhu, bese-ke seziyanuka, ukuthi kusasa uma ubuya uthi uyangena uthole inkukhu iyanuka, la emanzini awusakhona ukungena. Ngisho nembuzi nayo uma uzosebenza ngembuzi, kunabantu abandlulayo kule ndawo, kunabantu abaphilayo kule ndawo. Ucele nje umuntu umisa umuntu ukuthi nayi impahla ebengiyisebenzisa, ngikhiphe 1 or 2 la ebengikusebenzisa, ungathatha uyodla nawe ekhaya, kunokuthi sishiye izinto la bazalwane emfuleni zisale bese-ke seziyanuka. Lapho sibulala imvelo, bantwana bakaNkulunkulu, sibulala imvelo. Mangabe kuyayenzakala uthole ukuthi akekho umuntu mhlawumbe ozomupha yona, igubhele leyo nto leyo, thatha ipiki noma iharavu uyigubhele, ihlale phakathi phansi komhlaba, angeke inuke, angeke ibe nenkinga phansi komhlaba abazalwane. Ngithi nje ake sikhulume ngemvelo abazalwane, asingamoshi imvelo, asingangcolisi imifula. Ngiyacela nje bazalwane, thina kakhulu esiphiwe phezu kwisimo samanzi saye sibe nenkinga. Umuthi uyangena uthola nasi isikhumba sembuzi siyanuka phezu komfula, nayo inkukhu yantanta phezu komfula abazalwane. Ngizocela nje ukuthi engathi singayihlonipha abazalwane imvelo, ake sihloniphe amanzi bantwana bakaNkulunkulu, ake sihloniphe nje imvelo kaNkulunkulu, izohlala nayo isihlonipha, isithanda nathi siphilise, ngoba umuzi omunye umuntu lo bazalwane, umuzi wenye indoda, kumele siwuhloniphe umuzi wale ndoda ehleli phakathi isimo sale ndawo. Misa siboleka ukuthi sikwazi ukuthi singene, asikwazi ukuthi singene bazalwane ngenhlonipho, nayo sikwazi ukuyihlonipha ukuthi nayo isihloniphe ngelinye ilanga. Enye into bazalwane
engifuna nje ukuyibeka i-reason yokulahlela iy'nkukhu emanzini ayikho ngokwazi kwami ayikho i-reason bazalwane yokulahlela iy'nkukhu emanzini angiyazi mina lento yokulahlela iy'nkukhu emanzini ukuthi ibuyaphi ngoba okokuqala nje amakhosi omfula ayayihlabela wona ayayihlabela amakhosi omfula yiyo azibulalela impahla mabathi bayayifuna ibeke khona la uphahla izozingenela yona ishone phansi emhlabathini ngoba isuke ifunwa yiwo le ezobe ihlabwe uwe yiyo lezo ntanto emanzini bese ke ibuya iyasinukela kodwa ngithi nje bazalwane konke angilwi ngizocela nje sihloniphe imvelo abantwana bakaNkulunkulu ake sihloniphe nje imvelo siyazi imvelo izosihlonipha nayo imvelo. Okay, naku la engiza khona nale video mhlawumbe izoba short. Uyabona kunento esoba bazalwane phe kwisimo samanzi engizothanda nje ukuthi sike sikhulume ngayo phe kwisimo sabantu abaphiwe kunabantu abathi baphiwe isimo samanzi baphiwe ungena emanzini babe badlala ngengane zabantu la bazalwane moze emanzini moze kule ndawo eyasemanzini kahle moze kule ndawo la emanzini okumele wazi ukuthi uma ukhuleka noma uthi wena uyathandaza uzocela umfula uzocela ungena emfuleni ukwazi ukuyilalela le ndoda ekhulumayo lapha phakathi uyawubona lo mfula ucwebile uthulile kunomuntu phakathi okumnikazi wakhona nyasaba ukusondela ngoba naye le ndoda lapha angikwazi nje ukuyizuma angikwazi ukuyizuma nyasaba ukusondela ngithe mengifika yabisondela uma ungena la bazalwane emfuleni kumele ukwazi ukuthandaza nje okokuqala uma uthandaza uphahla la usukulalela inkulumo ephuma phansi emfuleni ukuthi kuthiwani kuthiwa ngena noma ungangeni phansi lapha emfuleni ngaphambi kokuthi ungene and ukwazi ukuthi uma uguqile kule ndawo lena indawo yokungena yabona uma uguqile kule ndawo le ongenwa kuyo ukwazi ukulalela izulu njengoba ulibona izulu lishintsha manje liba mnyama kumele moguqile la phansi ukwazi ukulalela izulu ukuthi akekho umuntu osuka phezulu ozayo uzongena la phakathi kwamanzi ngoba kungenzeka ukuthi angena kanti kunomuntu oshintsha iziba uzongena la phakathi emanzini manje izinto kumele ukwazi ukuzilalela lezi hayi ngokuthi uqagele ukuthi kuthiwani kodwa into kumele uyilalele ukwazi ukuyilokhuza ukuzwa kahle angikhulekanga la bazalwane ngithuswa nje ile ndoda lokisondela esimeni sokhuleka abazalwane manje ngiyacela engathi abantwana bakaNkulunkulu bangafunda phe kwisimo samanzi uma ulethe amanzi abona umnikazi wala emfuleni engizokusho sengizoyikhatha nje le video engizokusho ukuthi yabona lo muntu ophila la kule ndawo lo muntu ophila la kule ndawo akanamsebenzi nogogo wakho lo ophila la ngaphakathi kwale ndawo akanamsebenzi nomkhulu wakho akanamsebenzi ukuthi unedlozi elingakanani elikhulu akanamsebenzi ukuthi uthwasile unamashoba engakhi akanamsebenzi naloko wena nje mongena ubheda la uzokuphula ikhanda uzokubhoqoza ubuqhopho nje kuphela uzokubhoqoza ngoba uyabheda endaweni yakhe uyihloniphi akanamsebenzi nogogo wakho manje ukuthi kumele sikwazi ukuhlonipha abazalwane umfula sihlonipha umfula ngoba moze la uzocela phe kwesigodlo senye indoda uzosicela phe kwabanikazi bomfula umuza la ukuthi wena unedlozi elikhulu wazi kakhulu wena uyawazi umfula angeke uphume angeke uphume la kule ndawo manje ungena la ngokuyithoba okokuqala phe kwisimo sendawo enje bazalwana kufuneka imsindo awufuneki umsindo kule ndawo awufuneki umsindo akumelanga uraze kwawena akumelanga uzuphethe umsindo usuka nawe ekhaya uxabane nabantu uthi uzongena kule ndawo angeke uze la uphethe ibhiya udakiwe uphethe ibhiya uphethe itrade uthi uzongena la ukuthi lelo uphuzile izola angeke uphume kule ndawo indawo ehlonishwayo engafuni imsindo ngokuthi nawe noma ungena uletha abantu kule ndawo ungena ngokuyithoba ungena ngokuthandaza isimo sokuthandaza abantu abangena kule ndawo ezinje abantu abakhulekayo abantu abathandazayo abantu abajulayo ngoba le ndawo iyimfihlakalo yamanzi le ndawo iyimfihlakalo bazalwane yamimoya mele uyazi imimoya muzongena kule ndawo mele ukwazi ukulalela imimoya mele ukwazi ukukhuluma imimoya kuze ungene kule ndawo akukho lula bazalwane akuyona le mvula le emncane esiganga kuyo ukuthi ungena uphume ngoba ubona ukuthi akunalutho uma usufike kulezinga kusho ukuthi usukhulile usukwenye level manje ake sihloniphe imfula bazalwane sambe nayo imfula nayo imvelo izosihlonipha amen izosiphatha kahle nayo